uthi uyile uphethe moswena amasokisi asephep bonakala ukuthi lento oyiphetha kusinto enough for bona uthi ushiya 200 rand iyo affordayo bonakala ukuthi akusinto wenza nga right awenza enough ngagcina ngihlale 1 2 3 sebemthathile umntana nami bambrainwash ukuthi ubabakhe umalume wakhe a brother kaNkosikazi ngithuthi lo mntana loyo manje ifa ngiqamba manga ilanda if not 10 years angimboni ngamehlo so baningi abantu abahleli nabafazi abanabantu ongaseyababo bamithisola ngobhuti babo ebusuku beza lakithi yabona le fake ekhona emasontweni ubona uba bebhampa emini ekutshela ubutaba nakutshela ngeSodoma neGomora ebusuku yaqunusa nguye umama uyo ibishop yonke I'm telling you that's why ke mina ngapha lento ethi nami nawe kwazi ngizophila impilo yami ngalendlela uThixo afuna ndiyiphile anikhathali uyifula uyibona kanjani mina ngagula ubungoma nyabazi ngithwasiswa ngeHIV nepoverty ngizosogula angifuni ukuthandwa umuntu wami because mina amahlayini wami ezakumi athi indoda yangihluba nibethi inye ihlale still abuye athi mkhulu ndiyabulela simemezele nolanga osothola osodumazi oMadivu qabula inkomishi biza nina nyoka yendlovu shiya abantu balindile basathi ngiyabuya awu nina bomdlaka ogubhasi osomphunga. Hi guys, we are back at Ubuntu Wisdom with your girl Busi. Guys, you know what? I always have nice things for you guys. Beautiful guests that know their story. Today, I'm telling you, genale guest Emo. You guys have seen him on TV. You've seen him everywhere. Your favorite mkhulu nje namhlanje ngiphethe yena. Bathi insimbi endla izinye. Thingimbize nje. Mkhulu, over to you Khehla lami. Sanibonani everyone. Nibuliswa umninawa. Igama lami ke from iID. Kabo mama ke bebethu boy. Owangena isalukazi uGoguzane Mvula. Okay. Wangenwa iKhehle utata omkhulu Sikwagwagwa. Wangena umqoba iGoli. Isiziba sishi. Yes. Umkhulu Gili indoda yeyimanga. Ndingumthembu uqhudeni umpafana umvela suthukela umafunga egoduka into engaxawathambele semzini ungoza kamkhuphukeli umnisi wemvula emini ilanga libalele ndimke loyo washa ngizalwe intombazana akacebe ekhulu umntungu ulinda mkhonto inselo izikode mangede ngizalwe isalukazi okunxasana ukhiwa sototoba kanjikelane kumhlaba setsomo ubaba azalwe intombi yakadlamini uzizulisa ujambasi umfene kumhlaba sesikhobeni ndimke loyo. Sanibonani bahlali. Hey, guys, did you hear that? Ay, mkhulu. Unjani Khehla lami? Ndiyaphila kunjani mntasekhaya? Man, thank you for coming as I think this is an interesting conversation namhlanje intweni but before singenelela ngaphakathi let's just find out who are you before uba umkhulu ubani from where ukhulele kuphi into efana naleyo. Soshona ilanga. Uzoyithi hlap hlap. Uzoyithi hlap hlap. Yeah. Umninawa or uboy lo ndimi uzalelwa la eGoli. Uzalelwa eBara ezalwa uEsther the late Esther Cebekhulu the late Mzwandile Lawrence Kwazi. Okay, wazalwa wakhula process okhula kwakhe it happened ukuthi umama nobaba bahlukane umama Donselele ubaba Donselele ezabantu abadala ngihlale nogogo ushisa umama kaMama uyazi ke emafamilini ukuthi istatus zinjani mangihlala khona ngapha kabo mama financial ngathi ba right so abafuna ukuthi ngiye ngale kabo baba yes as a result uzothi make ezongilanda ugogo wami uzoma ngaphandle abeka isikhafu so asivale hayibo bye phuma ndizokulanda uthanda ukuthi ke make chiko mama awubona ukuthi kunama gems kulomusi so ngaleso sikhathi ke kabo baba isima sikho right kahle not the whole kwazi but that particular home yes okay ngakhula ke it happened ugogo ashone umama kaMama kukhosi manje mangibuyele kabo baba no mari ngiqala kude yazi no ngiqala kude kahle ekuzalweni ngihlalile kabo baba ngihlala nomama kababa then ashone umama kababa ngo1990 sure make shona ngithathwe uAntu wami omdala ngiyohlala eDutywa kumzwa kaNkomo kaGazi sure anti angizame ukungikhulisa kuya kwami eTranskei it was 1990 ngibuye ngo94 mangibuya ngo94 ukuhlala nami nomama kaMama
qala ke drama ye-theaters uhlala kanjani lana and nalabo sekunamaphoyisa amele ngilandwe umkhulu kozala umama umZulu ke wasePhongolo ongafuni ukwazi into kuthiwa iXhosa phakathi inkatha neHimsi uyayibona so ngikhule kanjalo ngene isikolo ePhakamani from Phakamani ngiye from Thembalihle to Phakamani Phakamani ngiyeBhukulane okay mangisakhula kanjalo ashona umama ngihlala impilo iqala ukushintsha manje so kumele ngifole kanje ngisayidla kabo baba kakhulu ukuthi makuhamba isikhathi nakabo baba ngikhuliswa baba to be honest ngikhuliswa my late aunt uPhumla uye umuntu ongathi uyangiphusha esikolweni yonke into ngiqala imodeling ngiconteste ngibe uMr Zojazem nini Mr Soweto there was a year i-judge kwaku Brenda noAda the singer bengenza uMr Carlton Center. Oh, in those days I remember it. Yes. Yes, sikhona ama contest, sikhona ku Cisco abafika bajaye. Yes. Okay, qala kwami contest lapho okay ngiyakhula. Ngithanda amantombazana ke leso sikhathi. Ubusy umkhulu sewumkhula kakabi ugogo. Hayibo. Yimi loyo okay ngifunde ngiqeda ukufunda. Kube right ngibe nomntwana mangise high school which is uShimi from Northwest. Nakhona ngimthola ngiyo contest eNorthwest ngirepresent eGauteng province. Ngithole lentombazana enhle. Okay, so we contest yomtswana. Ngangakazi ukuthi usazothi umakhakha, ngazi ukuthi intoni lonto. Sihlangane uNkulunkulu mpha amandla, ngalo langa eli1 ihlangane ngalo bangibusise ngomntana omfana which is this year uthena 23. Mkhulu it was once off. Once off. Unamanga wena. Akuna washesha khehla wathi ngiyayibika. Kusho kubonakala ukuthi ngizoba ugogo kumele ngisheshise. Mangishayi once off lapho mangibuya ngale igazi liyashisa inentombazana vele bokumuntu wami from primary to high school ngihlangane naye sihlale boo as a result omunye i5 November omunye 28 balande bashana amaviki yes wangibusisa abafana abahlaba u2 ngafunda ngaqeda kwaba kuningi okwenzakalayo empilweni yami. So manje wakhulela khona la eSoweto. So ngakhulela eSoweto from 94 zangisabuyela emakhaya ngizobuyela mangifuna ukuya entabeni. Mangizoya entabeni isibali lami labanzimanyana it was not nice because remember mama ushonile ongizalayo ubaba esehlala nomunye umama which is the late Thandwe Gcaleka obviously kubaba isimo sekho right financially manje uyisenze khokha kasasebenzi sokulo mama ongathi ufaka imali nento esiningi decide if uyakwenza ukuthi akayenzi as a result mangiye entabeni na my father bekengekho but bekiphila emhlabeni ngayihlanganisela ngayentabeni ngazelusa because ekugqibeleni ngingumXhosa ngifuna ukulanda ingcambu yasekhaya although kungekho lula ngoba solanda history umkhulu ozala umama ungcwatshela eGoli means ikhaya likamkhulu wami nogogo wami lingasekho bokuyisiganga seliwile sokusele nje ifamily abobhuti bakhe abo anti wakhe kuningi but ke ngayilandelela ngaye eTranskei ngilukela efarmer khona uzosekanti wasefarmer katata omkhulu uSigwagwagwa uye ke lo ngihluphayo la eSixhoseni So manje you've got how many kids? 3? 2? Ngina 3 plus 1 onobhathi. Okay. Why lo enobhathi? Usandile umama wakhe ngizwane naye from high school. Amithu mama wakhe umntana ngazo wami azala umntana ahlale nobaba wami stepmother sona lisami. Orofesade ngumntana ashintsha kuseso wami sekumntana seDobsonville. Baba khona uyisangoma kwakunama taxi kubo. So ulobhathe ngamazi kwenzakalani akhulu umntana ngikhona umntana mina makezalwe nabo ma 3 months nani sisi sesikolweni thina uhlala nabo wami orofesade ngwashintsha if I can tell ukuthi lo mntwana manje angimazi nokuthi uphathane ukuthi uyaphila loyo baba wakhe loyo washona last time ngihlangana naye umntwana manje yasafara stuff umama udonsela le so nganento ukuthi if into enzeka emhlabeni nganento ukuthi if ngowami ngumthembu ngenye imini ngizobona eqonqoze ngene True. Then ayimnandanga le nginomntana oyintombazana uNonhlanhla akasothaheng eDobsonville uNonhlanhla umama wakhe ngihlangane naye wawiswa yimibele ngamlobola sashintsha isename sasayina waba ukwazi How lide lebali libhlungu somehow but ngifuna ukuxoxela ngami mase ngimlobolile lo mntwana imani umntwana kubo umama imetron emfundo clinic ubaba yidoctor yini ebhedlela so ifamily right even unkosikazi wami although unkosikazi wami ngithona mayipilets are white saphushana until aba imetron ngithuthi lo mntwana loyo manje ifa ngiqamba manga ngilanda if not 10 years angimboni ngamehlo so
Awunamanga mkhulu. and there's no way ngayi-snake park ngadlulanga kubo ngidlula egedini. Reason yalokho ukwabona ukuthi umuntu beke right ebengithanda kamampela bokubaba ka ex-wife. Umama zange ngibe nephungile imnandi from the one, but because besesontweni that time ngisese brother and sister ngingakanaki into zobungoma. Yes ngase ngithwasela amakhosi ngawayeka ngafocus entweni nesonto. Kwaba right makushona babezalwa wami into zashintsha. Nini umntwana ngikhona umntwana mina ovelele emshadweni. How? But nje bevelele emshadweni ubiza isibongo sika mama. Awunamanga. Yena kulezindlu zobona umhlolo. Mina ngikhuluma ngabantu abakhonzayo like fully basesontweni. Bashintshe kanjani ngoba bakwazi ukuyishintsha ngaphandle kwakho? No. Make meet asikasayini nomama but sengimlobolile. But mela bize sakho isibongo ngisho. ngisho. So mase ezalwa thina sesayinile ushintshile ubisi une marriage certificate. How? Although in a long run ngingamdivorce futhi nje ngabafair because indaba ye-status noma manje ngifuna ukungena emshadweni ngifuna ukubenefit into yenzeka kimi manje ngisazozana leso story. Ngithe mas divorce ngathi yazini whatever yakho. Including your provident fund yakho. Ngikhuluma ukuthi beshade in committee of property. Hayibo. Ntombazana khona iyaphila imetron umntana wami iyaphila nginatheneza ngimboni ireason ngicene ngasayi uthi uyile uphethe moswena amasokisi asepep kubonakala ukuthi lento iphetha kusinto enough for bona. Uthi ushiye 200 rand yo i-affordayo bonakala ukuthi akusinto wenzanga right awenzanga enough. Ngagcina ngihlale 1 2 3 sebemthathile umntana nami bambrainwash ukuthi ubabakhe umalume wakhe a brother kaNkosikazi. Hayi. Mina ngokutshela into engathi amathwambo babizo babekela ukhulume into eshoyo ngokubekelela. Kanjani? Yes. Umntana azalwe right aqhubeka be right kuthiwa kusuka lapho lo fesade umntana vela shintsha kasakwazi ukuhamba. Khulu. Yes. Manga sakwazi ukuhamba umntana nami okay esontweni lapha ebrother and sister ngibela kwenziwa amasiko. Dithi mina singabantu thina bamasiko. One ngisuke ebukhosini. Ngisuke ebukhosini umntana ufuna imbeleko. Exactly. And ngalesa sikhathi abapostoli kuseba abapostoli I know bebengawulwa lo moya lo mntana be right. Ngikhulelena kwinkonzo be very powerful kampostoli mashallah basewashona but bese phansi kompostoli methula the best. Ngisangoma ne kodwa mase kunzima dibiza abapostoli and into zami zibe right. But now ngeke usuke umpostoli okwenza umsebenzi wama district wabaveleli wenciko abapriest abashumayeli. So if they fail ukwenza lezo zinto agcina umntana engahambi. Okay isinyonyobe ngemthatha umntwana abayazi ke lela sokho ukuthi awansi take umntana nami ngazomenzela imbeleko yafihlwa. Obviously ifihlwa yimi nonkosikazi nama in-laws. Yes. After imbeleko umntana akwazi ukuhamba kancane kayi2 kayi3. Nini umntana akasakhona ukuze ekhaya bamletha athi ukuhlushekiwe leso sikhathi. Yeah. Maybe ngamletha umntana abuyele back to ungakwazi ukuhamba. 1 2 3 ngizokuthola umntana sekumafiso. 1 2 3 umntana bright sikefunda kwikolo zabantu abasilowuli something like that. Inentombazana mina endala engakwazi ukuyibona ngithe ngihlaka naye ngayibona ihamba ngeinduku nini lento zama social media abantu uyakhulunywa osenobaba umalume and obviously kubo bazophusha iblame ukuthi bengafuna ukumnaka basenobugeyi ayikuthi ugay forgetting ukuthi ushatelwe yamuntu wahlala naye noma bohambisa i10 cent that doesn't change ukuthi akusomntana nakho leya. So kunaleso silonda ke ngikhula naso empilweni but nginento ukuthi abadala noNkulunkulu bayabona and bofuze babone ukuthi bayabashaya because it's unlike lo mntwana kanababa. How? Lo mntwana balevel esokushona my biological father ebekhulisa lo mntwana ehlala phela remember mntwana semshadweni bambelethana kulo mncebo. Awunamanga. I'm telling you. Kodwa into endiyazi yoze libelinye uThixo amkhumbule la mntwana. Mina ndingene ke na camera upituka izinto. Diveze manje ubuqaba. Hayibo. Bathi bayenza kanjani into efana nale? Iyenzekile angixoxa isitho next door mina. Okay, bengixoxa abantwana bami uyeke loyo. And then ntombazana yami nalabafana bami. Okay, lo umdala engimuse entabeni ngoJuly nge9. Oh nice. Umama wakhe ke but umama wakhe was very sweet and mina ngiya understand inzo umama wakhe. Remember it was into one day. Yes. Then make ba pregnant angitshele this poor woman abe honest. Athi yazi mangathiwa ngibele intombazana I think umuntu engamshadi umantombazana. Akekho umuntu honest njengalo muntu and believe me uyikhulisele umntana wakhe. Mina ngeke ngibali 5 rand. Than effort yenzo la mama ifundisa umntana esilungwini. This ntombazana khona social worker amkhulisa umntwana okay abe pregnant angifonela ngitshele. Ngithi manje wayini ngalethi isisu athi no Joe mina ngikuboneka yi1 uvakashelela emabathu.
e-unit 13 and bekunomuntu wami sinabo 2-3 years so I can't say umntana ngowakho and angeke ngimuse futhi nakabo umuntu wami yazi ukuthi iqiniso lingakanani lentombazana ngempela ngamusa avele umntana mayivela athi hey minawa muni nawo ufuna ukuthi muni nawo muni nawo nti mswani umntwana ulala makhala wakho amabi uwe ukuthatha komntwana amuse kwantwami ushonile antwami besenza amafezi nontuthuzelo kwazi make musa khona uanta phone athi ayikho into so kama impela ngisukela yes ngisukela nami ungambona uzombona nje one day ngisukela nomntanami no antwami uphumule bengikhulisa phela umuntu bengikhulisa kumza kudlula ubaba nomama and my late sister usinqobile umampo siye masifika umntana uyimi now inkinga manje angikhona ukwenza imfanelo umama umntwana may pregnant mamela azoteta ashona umama wakhe which is ugogo kalo make shona sobela mama umntwana manje asuke la unit 13 ayohlala unit 12 or unit 2 angisazi umamkhulu umamkhulu athi uthe ubaba umntwana umazi ungazongitshela ukuthi manje ubaba umntwana soyamazi ditebeli angithi ukuthi amaphosa amazibazibiza manje agcine manje umntwana akasakhona ukuthi manje alethwe kimi angikhona uyohlawula angikhona ukwenza lutho but intombazane manje ikhuluma nami ngasese ngibile ngiye nami ngithenga amabhayisikili uantwami nawe uyamaintain ngalo lathumbe into esikhona sibe nobuhlobo nomntanami kanjalo that's nice until manje uba wami imhluphi into yedluzi nothi uthi mela trust yes waphupha lamaphupha and mamele manje ngisangoma angisho nomntana amatrust ishinama ngifisi because ayisekho le angifisi ayi station insomi ngesixhosa vele umntana amaneza and then 2 years back umntana uyahlupha ke beka right umntana mina boma 14 15 ashintsha ahlupha umntana ngimthathe ngiyeTranskei edutywa kuno anti bami ke bayi gold yanqathwa cherry on top abafike bakha umuze ekhaya omhle bavula umse bathi ngilethe umntana ngiyise kamampela ngimenzele imbeleko njoba manje umntana agcina asafuna ukuhlala noma bengikhuluma ngomuntu oyi1 kumama wakhe social worker mama ukuhlala eopioid view emafikeng double story unemali yonke ushare yonke leyo nto azala la kimi emkhukhwini wazohlalela nami ebonisa uba lo ngempela ungumthembu inebonisa uba le ntombazana yami ingahambi nje kwenzeka izinto ezenzekalayo ungumthembu udinga babuye lo mntana even abantu wami wasuka from Eastern Cape wathi asithathe lo mntana akha ePlant angene nje ePlant mhlambe ilulwe ngobulongwe yes ukutshela ukuthi abantu ngabantu futhi umsuthu libala umntana baqoba makabe yicabbage ngenxa yepride yabona banayo ipride shem kakhulu then ngakhula kwabanjalo ngaqeda esikoleni ngeYouth Foundation Technical Esgate ngaphusha impilo yami then ubaba shone stepmother aqale manje afuna ukudla into yendlu ushadile kanamntwana nobaba ngover age angikwazi ukulwela le yandlu but wabe sengifakile ama room but ngiyilwele until ecourt masifike ecourt ithi no wena uRDP yakho wena so ngoba uthi wenze 1 or 2 or 3 naye umama ushadile mbaye out akubaye out ukuwina indlu kanjalo ngimbaye out then ishintshe wele under mina although iyakhulumisa as we speak ngihlala khona kunobaba omncane wami engiye ngamlanda apha ekuhlulekeni kwempilo ngithi ubaba ngambeka la ngitshela every weekend mangadaka uzokutshela ukuthi kithi la and now mina ngishelwanga ezifa mina ngiyithengile because that time ngisebenza ngi-applyele ibond natural ngathi angikwazi ukuyika le namadlozi asekhaya ngayithenga badala maphepha athi mina so ke umninawe loyo nempilo yakhe othi mambheke ehamba lapha emuhle ube sure ukuthi yonke into ivele yabalula akaze kube easy nempilweni yami at all so but kini ningakhe kumama su 3 and then aba u2 bashona bebancane and then kubaba bathi su 2 uyabona why kubathi su 2 mayihlukana ubaba nomama wathola intombazana awayilobola abanomntana intombazana yala izondi akona ukuthi kodwa mina ngize manje ngina 45 ngazi ngayibona intombazana and ekuthiwa ilotsholi ukuthi kwenzakalani I don't know but njengoba sengithwasile sengibona nezinto zenzeka ne life kababe yayiright esekhokhe sebenza right but egcina kuyisopho kwakuyilento yalamadlozi yenza nje enye into engayazi nendlela abasuke ngayo eTranskei from ubabakhe which is my grandfather nogogo umuzi uzugcina uphela mina ngithole lapha yana ngakhile nje iroom nyane eyi1 but bese kuyi empty kwisiganga hayibo all to find out there's a tuna elashiywa lapha njengoba bomkhulu nabo baba bonke nabo bengcwatshwe la so nje inde inzima so iningi ke into engenza imrifiso kubo ubonga ukuthi umunye wayesebenza akazi ukuthi uphele laphi nokufa kwabo indlela bafa ngayo fast nje ukuthi ifamily yaphela idlozi yabadla abantu sure manje mkhulu mase ke ukhulile
you've got all these beautiful kids, then uthe washada ne? Yes, ngilobulile Wadivorca. intombazana ngayishada then sadivorce ngedegree ukuthi sesihlukene intombazana. After that ngoba ngisesesontweni angisumuntu ke mina bekethanda ukubelieve fat and set. Yeah. Angisumuntu ngithanda ukugqumagquma ukuthi umuntu owazi unina wethini social media nowazi umnina wokaMampela ubona le afuna ukuyibona. Ngathola intombazana esithu yaseMidlands ngayilobola naye ngahlala nayo kwaba right but ngizoyikhulumela. I think mase ngithola yona sokuvuka nalento yami engitsholongwane yami ubugay phakathi Yeah. okusho ukuthi somehow Yeah. ngayiphushela away that woman nenkosi. Ah, okay. But kube sahleli phansi sayilungisa kuba ukhona Mariana ngifuna ukumkhulumela. Akafani nalo uqala umshado wazavela nje ngabe status. But funny part after ephumeke imashado same church omunye umfundisi bahlukana. Hayi uthini la kimi? So akashadanga ke manje. Umshado phela uza once kuyophinda unuke. Njalo. Unless ufana nathi ke bakunika umshado bawudivorce khona onye okulindile. Oh, now you are shut out divorce. Ngashada ngadivorce. Hayi wena unalento yami ngento ushada ngene ethuneni. Hayi mele Ngiyoshada ngize sishade. mina 70 uzothi uyashada. Mele uforce dala awukwazi ukuthi senze fat and set. Because ngifuna unginesa ukuthi uthini ubani. Na Hayi no bo. isangoma guys akumela sijole kahle kahle. Yes. Isangoma mele sibe nomuzi. Believe me, iyabona into enguyo manje. Ngizofika kuyo. Ngikwi relationship entsha engicaba uthi right but ngiyayibona ukuthi izophelela emoyeni. Ngize ngagcina ngithi enhlizweni. I'm telling you. Ngize ngagcina ngathi enhlizweni. Kunomngane wami wathi kimi Bongani Masina one of the friend very intelligent. Yeah. And akathwasanga. Wathi yazi mngane wami mina mangibhekile. Yeah. Amadlozi wakho akufuna ukuthi ushade. Akuphi imali, akuphi imoto, akuphi indlu ukuthi Yeah. phila. But mina ngikhulanga ngale yonto. Ufuna umshado. And apart from that, angikwazi ukulala kuwe ngilale lapha ngilale lapha. Ungilethela umoya wakini wendlala umosha izinto zami. How? Asishada amadlozi ahlangane siphile. Nami I like that. Yabona but ngiyabona ukuthi kuba ngathi manje ngifuna kumele ngikususa ukhwekhwe. Once uqala ukuhlakala abantu bakubona emhlabeni bese Bese bakushiftise. Kokunye awushiftiswa bese uyahlakanipha. Uveza ubuwena. Then umuntu ozongibona after athi hayi lo udlala ngalabantwana because akazi wazi one side of the story. True, yeah. But you not think then mkhulu ukuthi mhlambe the way ngoba uyinyanga phela nabo if they don't want someone bayamshiftisa endleleni Yes. bangabe wenza into ezingasile Yes. nje bavele bamsuse. Yes. Uyabona masho kanjalo. Ine show must lapha moja love. Yeah. Ifirst season nami nginonkosikazi bengimthanda bafana sibisi. Engami ngibheka the background okay kanabazala nginabazali na the way sihlangane ngakhona. Sagezana sasusana ukhwekhwe. Yeah. Senzelana ama license. Mina ngimthola ngisebenza orathi uyathwasisa orathi uyalapha orathi Yeah, unosamo. yeah. Kuthe mase ku right bembona kubo se drive X3 yami unama license sengimthola umsebenzi ku right. Phela remember uthathola umsebenzi yimo ukhipha imali ukuthi ambo market. Yimo ukhipha imali ukuthi manje futhi ayenzani. Yes. Yimo uthi manje mina ugqoke so. Yes. Ukhona uthola umsebenzi. Yes. Ngitsho ukuthi mina kubo bakwazi ukumkhipha lapho. Ngikhuluma umuntu engimthathe ngayo sana naye nginento ukuthi okay ngoba le ndlu nefamily esile. Kunabantu la abahamba nalo baba omncane wabo amakhazi ababangayo but labantwana babangayo bazobathi ukuthi la abantwana abahlula ukulungisa for ukuthi banesonina bahlupheka abazali babo for that matter but baphezulu kokukhuluma and bayazibopha bayishayisa nangalamadlozi because the reason was stuck bengaqhubeki badelela umninawe ngoba bedelele uyise mhlawumbe uyise kwakuyisidawa mina ngisesidawa bese amadlozi ayabatrapa so yathakatha ke benze kanjalo Injalo. so ngihlalile nalomntwana wabantu for 7 years ngaze ngathi yazini angifundi de ngishona ifike ifamily keep phela umfana after all sambe soshada sasayina ifamily yakhe ingekho yonke ukutshela ukuthi mina ifamily izokukhipha nawe mawungaba ubuna ama intention yakho right ungenadluze elihle for wena lakho lizokususa so ibambile lento uphumile lo muntu loyo wabuyela kwamamkhulu wakhe wahlala kubo because they wanted to make sure ukuthi akabuyi kimi wanika iroom wanika izimoto idlozi noNkulunkulu emuhle kwaphuka moto loyo the phone contract ibhadalo emele behleli kubo yatshontshwa lahleka license yathathwa nini uyaboshwa yendo libelanga for iqiniso yalazi so ngaba nento ukuthi kusho ukuthi idlozi alifuni as we speak kwisizile ngishuta manje mayenyangeni uyanje ngithi ngiyohlola ngibuze ngesithembu Yeah. ngithuke kabi mina mangibuza ngaye ngeke ukuthi amadlozi athini lo muntu akazi next wathi idlozi alifuni ukumbona lo muntu okusho ukuthi manje seke ingozi Yo. so I think bacheliswa ngamadlozi Yeah. Nabo bayazivikela. and to show ukuthi acheliswa amadlozi wami mayiqeda uphuma ngine stress uzongibona ezoyisebenza emsamo Hayi namanga. angazi noma it's because suke bezevele engenayo nesent suke zevele a project I-project, Or maybe yes, yebo, after the time I appreciate
But you not think mkhulu like isikhathi esiningi like inyanga we get ama projects. Yes. Because sometimes abanye abantu Sibekelwe they'll lokho. think ukuthi lo melabe i-patient izongena emsamo akhe nibe ne-chemist nizwane bese ke hawu mase nisebenzile so uyamthanda ke niba kwi-relationship then nihlukane kanti no bekathunyelwe lo muntu lo ukuthi uzomlapha hayi ukuthi uzothandana naye. Lalela uthinte enye indaba ngalo muntu enginaye manje. Is very young. Umuntu enginaye manje bengimthanda nje ezumntwana nje ngishayela igubha zange ngacabangela mina uJola to be honest. But mangihlangana naye ubaba wakhe lo sengazi nokuthi manje kwenza kanza kathi iPhone but is pretending. Yeah. Ilabantu ufuna ukuma ngifamily be family it. Because mina will never do that ngomntanami. Noma ngathi ubulele anemeni mina. Mina ngigeni namasenta sikise nje kuba rude. Yindoda. Yeah, bephelele. So kwami ngeke ubuse. Eish. Hayi kuziyami territory. So I think because influence ukuthi bathina bo auntie abo sisa bo bani mamakhelwane manje uprefera udestroy umntwana somewhere somehow. Why ngisho kanjalo? Lo engizwane naye okay ngiqale ngimazi from a distance umaneza babukile indoda ngicela uzokushayela igubhu ezamanje zokushaya nathi bona banda usekedlula 20 ngitshe ukuthi mina ngidala sazana vele 7 years but since mina ngicabanga ukuthi una 15 angibona ukuthi iminyaka iyaqhubeka okay into ezenzakala ku live life yami ukhona nini mekhona hayi baba ukho right teachers ngidine ukhanyapha kwenze 1 2 3 4 5 ongidine unkanyisi ngalabantu enginabo ngaleso sikhathi hayi kuthuleke umntwana be right agcine umntwana one day ngimgidi ngihlanu babakhe baba kathi uya lo gila indoda ngithi mina ngisukela kuya athi mabona ilaptop yami igcwele ithombe zakho zonke uzithatha phi ithombe athi umntana kanti umntana yangistoka from TikTok Facebook uthatha ithombe uyazibheka ku laptop so I think yangithanda nje and akayi ukuthi gay that time ngokusho kwakhe Yeah. gcine ke manje okay ngithola umunye umfana wakazwane sizwane nozwane athi make ngenzani imikhuba lo mfana ukhona athi make hamba lo mfana lo zwane wabe ngofomo sike emendleni singaxabananga lo mntana ngilanda athi asibaba angikaze nengijole nomfana okay bayangishela and ngiyazi ukuthi ngiyakuthanda but ukuthi ngiyasaba ini I think it's about time manje ngithatha indawo yami indawo yakho in which way baba mina kudala ngokuthanda ini uqala kwamjole lo mntwana ngenza ubuntu ngiye kubaba ke uthi hey mfethu ubaba umntana wakho kunje ezinabo uhlezi ubungibona ngise makuthi akana phone ngiyathema athi kufuna ini yenza yabona and the results make ehlupha kuba bazothi uzohlala kanjani ogila indoda uhlula kwasha izitsha yabona into esinjalo means there was somewhere somehow bebemphushela kuleyo nto ukuthi ke lento zethu sishudayo kokunye phela zizotwisteka kube ngathi manje la muntu akazayazi lento lekuyaliwa then uzothini but now le iqiniso engikhuluma la into engayikhuluma ngisho court sizwane nomntwana manje umntwana sebemfoste okay you busy ke unamantombazana ngiyayazi masileyo nto yabona labafana abajola 2 days amantombazana 2 weeks apho itabani yeah ba gay yes bafuna uncengo yilabo mama ungasamcela uyazaba nayo nobumama uyofuna omunye that's why in a year ujola abantu abayi60 amagay lawo ngiphuma lapho awuzothi nabantu abayithoba lenganayo efihla lento emdlayo nginabe engibaziyo close so nayo lo muntu amutshintsha amantombazana angithi abancengi muhle ngakho confusedwa nayi le family nabazali nongabe nomuntu ozomothi umntana amphila impilo ufuna ukuyiphila bagcine manje bembrainwash recently bengekho yimi for 2 weeks bemtshela ukuthi hayi if ugay wayo ungathula intanga yakho wengathini izomenzelana intanga yakhe ifaka abathanda enze njani thank you because phela sometimes amadlozi wethu awafani especially now that usesithenjeni yes ungathola ukuthi iphuma kude lento lokuthuzana nomuntu omncane lalela ke ngitshele ngayo lo masiyohlola for i-episode lengi lento engishutayo bengihlola clean benga act sithi sangoma sakwaZuma lapha ehostel ay lo mntwana lo nithandana kamampela ensike uthando idlozi lakho but wengalethelwa ngiba unkosikazi hayi from eqala ukubona ethatha izithombe enzeni wayekhonjiwe ukuthi uzomthwasisa senithwasisene wrong nina ngombhede ayikho into enhle njengokukhuluma iqiniso njengomuntu efa yazi sasangoma uthema iqeda ngitshela kabuye impawu zonke bezenzeka and lo mntana uyagula inedlozi ngapha mina ngihlangane naye ifaka ubuhlali ngathi choke efakwe kubo buyelo nobunjani imbi dance beast ihlali but now bamenga ukuthi akanadlozi akathini because now manje is either kunomuntu ozomsusa ukhwekho abone or kunento abayaziyo bona specific laba ihide la ebantwini kodwa yikho into engaveli ngelinye ilanga mayiqedwa ohlola ngithi manje basesenze so senza kanjani athi masexual yikho going back kuzomela into ukuthi lo mntwana umqhubo umthwasisi and manje idlozi selifuna kube huye ozoqhuba isigodlo yo ngithathe lo mntwana after ngibheke history yami ngibheke abantwana ngibheke ukusa kwefamily badelela kabathembu baqhuba intwala ngiwisa benento uthi you know what thinthathe lo mntana nami ngimfake nasentweni zami ukuthi abekho into zombhayizisa uyabona manje ngenzani ngenza the same risk engiyenze kulo kuthema ngiqedwe umshada ngathi simfaka imisebenzi ambona bamthatha but manje kulo
asikakayi kude ngam-engage ngenza ilutho Yeah. yavela kunalezi zimpi. So manje question is umona wakubo or idlozi libona ingozi ezokwenzeka phambili by influence, because you cannot emntwaneni nomzali uthi usebenze lapho ungaphumi nje ungaphethanga next. Why ubheke nobona Sila kudayisa ibank ngumntwana. no and Benza now kanjani? la e-TV senza lama show wethu iba yi-opposite. So ama chance anjengala ukuthi ubani mina nyawathanda Eh. ibonus. Yo. So right wena uzobelieve lo ufuna uyibelieve but iqiniso lelo ngitshela lona and uyangithanda. Yo. Babhizi manje ke ufaka ama razor cut amhlophe na yellow na pink, une girlfriend enhle kanjani na 18 elingana naye na 23. Yeah. But ngizibuza girlfriend maso unomuntu wakhe efake eyelash fera dust la white ekhanda. Nifana. Uthini kuwe? Eh. But uyabona umntwana omncane ukuthi uinfluencer le family kabo boyfriend badlala ngomntwana and bambambelela. Hayibo. And manje nalo muntu wamanje sokunomngani wakhe anayo umusho weUbo umlanda emgidini ebusuku umfana ahambe ayodrop igirlfriend kube Orlando ahambe nomfana athi umsakubo. Ithini lonto? Ithi sikeyayazi lendlela. So noma kubo bangamsusa kugila indoda. Sokulate. Ukusuka lapho bazokhala bawusha ukuthi kube samyeka ube end up eyitiye. Yo. And Yama 2000 bamatiye. Mkhulu. Bayalalana all over. Uthi wena uyamsave ngoba usaba ama brothers and 2000. sisters zakho. But manje nalo muntu omphushela kuyo khona ukuhambisa umlalisa kubo ahambe nomngane. Ebekade kuphi umngane olalonga. And obviously uzozama umngane ongathi ufuna umisha istanda sakho. Yes. Angeke ngikompete no-Uber driver mina. Kanjani? Noma ngidalelwa imali ngizalwa. There is no way. Nalaba bafika ngabashada ngabakhuphula ngathini. Akukho no one oba right. Kwisho yami ezirazathu bengishoda naye. Akuthi uhlala nami. Besizwana ehlala le. Ubuye empunga. Hayibo. And I'm not going to go back kuye. Ezingisho naseshowini iqiniso phela lengiletha lapha. Manje mkhulu nabafazi bangakhi? Manje ngitshela umhlolo ngeke uunderstand bazo understand nomuntu oyi1 uyiluyanda lo. Okay. But kwishow there's uNomalanga. Okay. uNomalanga yes ngamlobola nge40k. Ngathi ngiyambona the lady yama tattoo. Yes, I've seen her. Ngamlobola Yeah. nge40k istrube mfazi wami. Okay. Nice part into I-act out ufuna ukubuya into vele khona. Okay, Yes uyafuna ngamlobola. ukubuya. Yes. Okay. So angifuni ukuthi nginomuntu wami, ngifuna ukuthi nomuntu ofuna ukubuya. Yeah. Angazi ngeze ukuthi ikhona usihlukanise. Yeah. Nginalo uLesigo ongishisile. Yeah. Joe, akekho umuntu ongithande njengoLesigo. How? I'm telling you. Ukuthi thina abantu bheka the last mistake ayenzile, ungabheki okuhle. Mina kangiyenzi leyo. Uyabona naye ubafana? Akho umuntu oyozafane nobafana. Sure. Ubafana bokumama onetotolozi. Ubafana bungeke ukuthi ngoba ngikho khona uanti wami Yeah. uzolamba. Yeah. Uthobekile, uphansi, ngivula isonto nobafana kodwa destroy family. Hayibo. Amphuca into anayo, aphuca isiphiwo sakhe. Manje uzomthetha nomngani wakhe uyizwa abangani ke manje. Bafuna lo lwazi bacabanga ukuthi ubunyanga bambu kuye. Kanti Mawuphuma ke mbiyasala munu. nje, Noma ngamese best friend yakho nje. uthengele ini ubami kodwa was the best. uLesigo mase ngiyohlola lesangoma kuyavela into ukuthi no lo muntu ayikuthi lento ayiyo. The incoming yokukhula kwakhe. Yeah. Plus nedluzi akuthwasile kumele ahambe usho phansi ebutswane. Remember ke ebutswane ngawumama omzalakaza nyathele kwayena akakaza ayi. Yiyo lenzela ubuvunguvungu manje agcina ba umuntu obane enga and uyabona mangabe uthando ulitholile mari labane dot inhlansi eminyane. Bese uthola uthando lamampela into ozoba ubaba beumama beugogo beyinto yonke. Uba jealous ufuna ukuyibamba. Yeah. La wrong khona ke yena ukuthi ungithole benginesithembu before sabantu abayi4 ngizok explainela bona. Njoba kufika yena thulo kubafana. Yena manje mase ehambile bafana usele i1. Mamela lanywe uzwane ukusha kwami ke. Awangiroast. So, unamba bani ke bathi ngibalelena? Number 3. Angithi ulo enginayo uluyana Yeah. uba Ofuna uNomalanga ufuna uba intombazana Yes. uLesigo ngishisile. Yeah. Then there's a lady bebelethile from Eastern Cape futhi bangishada. Yeah. Akazi ngoba umuntu wami akusumuntu wami. Hey batho. Bebemlethi ukuthi ngimshade. Izo So- slimlethile. Idlozi luphi? Ulethwe yibo. Bathi Ngoba umshade for what? Bafihla ukuthi akanamntwana. Asuka intombazana ine long run. Ngamtshela ngingathi wena uqakeziwe. Intombazana yathi ngiyitshitsha ngazi. Kwasho wena Hayibo. bomncane wami. Ngathi bukhona mehlolo. Haw. Dwi, uvelile mantombazana athi ngiyadlala nomntwana omdala. Ukuthi bengiforced uba ngize. Baningi abantu jo abahleli emishadweni engekho. Baningi abantu abahleli nabafazi abanabantu ongaseyababo bamithisola ngobhuti babe ebusuku bezala kithi. Hey, mkhulu, you can say that again. I'm Uthini telling you. na? Uyabona le fake ekhona emasontweni ubona uba bebhampa emini ekutshela ubutaba nakutshela ngeSodoma neGomora ebusuku yaqunusa nguye umama
ibishop yonke. I'm telling you, that's why ke mina ngapha into ethi nami nawe kwazi ngizophila impilo yami ngale ndlela uThixo afuna ndiyiphile. Angikhathali uyifula uyibona kanjani. Angikhathali so ifamily yami ukuthi ufila ngisho ungumntanami ubufila kanjani because angizophila ifake. Ifake ikhona Joe. Eningi in your community a lot. Kwa ukuthi lento uvunywe from parliament that simply means isuka kude. Yeah. Thina bomina siyambile nabantu mina bengihamba noLundi. Obrenda Fasaba make ucole ngoma ethi sithi sangoma ngihlabela amadlozi uyenze kwamahamba leyo video le lapha eKwezi. Sure. Ebene best friend uGideon washo lapha eSWJP sikwazi kwami uBrenda Fasa. Mayezocula la ngoma ethintini so sazazi so besihamba nabo sibancane. Sithi masifika le ndawo zonke abaphezulu uthola aba minister la bekudonsa esidini. Barungasho upriping e2000. Yayiningi kwe2 million ngaleso nkathi. So mina ngiyayazi le fraud. It's too much. Isazolimaza amantombazana. Isazolimaza isizwe belibele ufuna ubangcwele. There's no one ongcwelela emhlabeni. Sonke sinesici. But why are people so homophobic though? Bakiwa lento emtyayo. Cause yena uyazifihla. Yes, so afile ngathi meseduze kwakho uzovela. Bakiwa intsholongwane. That's why mamele ukuthi umuntu athethe indaba zika Thixo. Soba abantu mabaguquke baphile ashumayela ithele. Bese lidabona ke lo uthetha ngaye. Ayizikumle le thethayo. Mina ndiyazazi ngimephi. Mina alididekanga. Iya kuye. And uchaza uimpress inkosikazi yakhe bayicimba ubhetere. Kanti lutho. Dibane nake ezindaweni. Ndiyadibana ke nabendaweni. Ndithi hawo ntate Ash. Amakethi ntato ngithi kamu hawo. Kifite. Uphile bombe fake mos. Ngabona abantu Thixo bafwe budlula mina. Because mina Thixo uyayazi bandithini ithini into yami ndimephi. And uphume straight. Wena zangu uze kanjani khulu ukuthi uphume nje ukuthi yazi I like both. Uyabona nxa kuthiwa unomuntu okuthiwa ngomqolo wedada. Yeah. Usiziba sishi thethwa ngami. Mina nithema nibona lapha enhluphekweni yokhuleni uthini. Nakaba mama ngebe right. No brother kamkhulu wami ke Undertaker. Ubrother wakhe benama taxi eSkolpola, ubrother benama bus no taxi. Ubrother wakhe benama taxi eZola, family right. Yo. Kokwami wayivile bekuyi doctor indoda iloya ku right. Nakabo mama, nakabo baba bakhona banjalo but liya sekhaya straight indlu yibi ngathi yantengantengeka because lento zalamadlozi. And ubona ukuthi kusazoba ukuthi uthi ilunge bese senenkinga zobejonga ukuthi ubani uqhubha njani. Because nanzahamba ngenye imini obukhosi bami. Bavela abantu ngaphandle njengempundu zenja. So mina uthi ngiphume after ngishadile unkosikazi oqala nowesibili kulowesibini sengiyabonga ukuthi lento iyakhula kuna this guy man esontweni kulo lase president system ngimdala kimi umpriest that time close in and manje lo mpriest ngimjwayele ngomunye upriest ukwakumngani wami kwakuyinceke makhunye ngenceke khona baba uthi baba umoyile was the best umuntu bezoguide. So ichomi yakhe manje ayazi yena akazi ichomi yakhe kwenzakalani siqala singathi sifuna ukuzitshontsha siyitshontshe okay ngithola intombazane mina ke abantu abambahle angiyimithisi nje into ebheke ecaleni angenzi ukuthi benzala ukukhoselela remember kokwami ke ekhaya kunama gems ayifika so ebethi make kukhulisa athi ungayilandi intombazana engafundanga yo so ufile ngathi uandamana abantu athi bojonga ubuyise nonina ithini into yabo manje ngifake abantwaneni bami ke leyo because mina ngisebenzeni into ukuthi ngihamba ngothando ngiyabonga ukuthi uzo end up I'm gonna end up die poor trying to be social work and be nice ngistopile mina lonto ngiqala unyawo olusha believe me it's either unamo or not and as a result uyaphela lo gcina into enginayo andizumfuna umuntu ongenanto yakhe ngoku yeah uzoba nowakho umzini yakhe imoto siqhubeke siye phambili if mina sidijana soyibhedi ezothanda ukuthi likhule izokhula lapho phambili because end up uthola abantu njengonomntana omncane nginaye manje luyando yangithanda kazenzisi but the confusion awamfaka kuyo and then now uyambona ukuthi akazazi manje uthini I'm worried because muhle kumanje ngisishotela pretty one omhlophe ne kumanje ngisendela ama message bamshela abanye bakhona i-screenshot angisendele is a bishop yesonto ePitori hayi as a archbishop ogxekayo mayishumayele ngibonisa i-screenshot that hey one of the good things doesn't diza amahlebo mina ethi umuntu uyaphapha ndibuye ndizapha ndithi abani nawe so ngikana ukusifihla la akana nokusifihla kangiqheli ufunani in your territory so umuntu engithi ukuthi ngizozilungisela yena ngikhulise sithwase sithini so ngiyabona kunento eziningi angiyazi into yakhe ithini and angifuni bangathi into engiyifunayo because bane line abayisebenzisile ukuthi lo muntu umdala and uyisangoma what if into yakwenze yona nini mangiyakubo singekho even on TV ngithi lo mntana uyamongoza every day mayilele akamongoza umongozile crop umongoza umqamelo bebovu mina ngagula ubungoma nyabazi ngithwasiswa ngeHIV nepoverty ngizwe sokugula tasekhaya mangazi ngiyagula mina it was 1994
Yo. Eback opposite yami embewuleni kwa-anti wami noThembile Mbono kwakunomama kwakuthiwa nguNdileka oyehlala eyi-1 nenja uRonta. Ngangithanda ukula mama ngishaya isigubhu uqala kwami ukuhlutshwa umsholoku. So ayonto ayi-yesterday. So ngoba beyinto bengayinaki ngizicontestela yadluliswa nje lesixhosa yaphela. 2002 ngayemsinga kwadluliswa lento yaphela. Until sengizo-end up ngiya kuMamphuthi eSnake Park sengiyenza kamampela ngiphothule ngihlaba inkomo uqala kwami ukuthi ngiyipractice ke ngiyenze. But indaba yami kulomntwana ngize ngafika amatento lomntana ukuthi mabekhuluma bathi ngathi into engiyenzile last bathe emntaneni hayi wayefuna ukukuthwasisa ngikazi ngafuna ukumthwasisa mina ukuthwasisa umuntu it's money mina ngoba ngiyamthanda ngifuna ukubona right nokuthi if umuntu wami kusasa akwazi ukuqhubeka nalobukhosi babathembu aphile so singakwakha ele sometimes ngakudestroy sokubulala ngoba ngondife into yokuthi kuzakwenzeka lento abafuna yenzeke kodwa kusasa izwe lingakhali ngami inyani beliyazi because ndiyabomba nami into yami naye lokhoyo izohamba iphelele endleleni because ngoba mfostela le abafuni lo unabangali bama-Uber manje nomngane wakho sesinepa kwe-Uber mfana bathi umdrop emgidini eProtea nini ngabo 11 wamthatha yena ne-girlfriend yomuntu wami boshiya i-girlfriend kabo umuntu wami yena wahamba nalo mngane wasiwa kubo so that's the life abayifuna ukuthi umntana wabo makayenze angiyazi ngisho ukuthi kuphi bathini ngomntana in 5 years uzobe yaphi amncane kanje i-beauty uzobe idobha phansi hayi eneveli kuyaphela ubuhle uzwe sekuthiwe umoshe ulo ya bengenzanga nto so sometimes iqiniso lafuneka ukuthi silibeke linjalo athi eqhubeka umuntu ayazi nyani binjalo but do you think abantu mkhulu bayas understand this tempo ukuthi siqhamuka kanjani sibuyaphi ngiyahalela uxoxa ngesithembu because abantu basebumnyameni naye ke shema umuntu wami omncane akasifuna ukusibona but unana so awazulile ukuthi abantu ngizomncenga if ngithatha unkosikazi omusha ngizoqala into entsha isithembu esisha ngisitholelwa seMpumalanga ngitholwa seTranskei nginesiflower girl nyana yabantu ngizikhulisela beshilo kubo bathi bengimnisela abas understand maniqale ngami nami bengas understand for that matter bengasifuni nangikhuluma ngami bengifila nje ukungcola neplan yobufebe ukuthi udle la ufuna ukudla khona use isithembu I never have isithembu nekhuleni kwami bengishola amantombazana isihlukane inginyanyise le nchite that's mnina wekwazi loyo ekhuleni kwami hayi isithembu ngithwasa isiXhosa zange bena sithembu ngathwasa amakhosi zange bena isithembu isithembu sizovumbuka mangizothwasa umnguni nomndawo bathi umnguni uyovusa yes uvusa wonke lemihlola then mangigaje angithe emngunini kagajekwa phela emngunini awuzukulala ngithi yo mntanami ngivuke bathi uzane emvula no uzongena phansi kweshithi kushaya isigubhu ayaphuma amadlozi ayikhulumele then umkhulu afike lo efike ehamba namakhehle emaningi eli1 lamakhehle ngosigwagwagwa eli1 lawo makhehle lelo ngogila indoda ngamaXhosa labazinix ngamndawo amaXhosa baziba ubungoma insimbi ebomvu mina insimbi emhlophe that's why namanje amaXhosa semakhatha athenza umndawo babafaka imbolo ebomvu ebusweni bathi umndawo basho amakhosi into engekho ayikho class kabenza amanga abanthuke la kusho mina ayikho ayingomnguni umnguni ufaka ithumani munu enhloko abalibeka la amaXhosa uthola bonye igidi efake amasolanyana athi uphethe amakhosi la story then mangajeka velela amakhehle bekhona ukuliwa mina ke nya mase echaza ugobo wakathosa umuntu omdala nyanga mina 84 they say make echaza ngalomnguni yes ifirst born akabo baba umzimkhulu wabulawa ngommese same street asestadini sethu iyini leyo nto ubaba ozala umama bokuyinkatha ebeushaya umkhonto la uphumelele bebebulala labo bantu umalume wafela ejele ebulewe kulo baba utato phakathi wami ubadanile uzalwa uanti ibrother ka ngavela ngahambisula igazi mangikhuluma ngaye ibrother kamkhulu wami yaganela kaKhambule eMaputo lokho waduka till today yini leba bethu lomnguni omdawo awukho ke ngishayelwe mangajekwa kanjalo kuvela ukuthi nabantu le ndoda lokho indoda enamakhosikazi ayi8 i8 ngawayilobola abaphelelanga unalabo bakhe ama night stand abamithisile abasemaside noma amakhwapheni abofihliwe hey ugobela wamathuko ngumuntu omdala but nice party yami ke ugobela wami nawe eshade stage baba be2 phela bona omunye waseNatal yena ke wela igoli ehlala emndeni then maqedwe ukujeka lomkhulu athi ngiyabafuna lamakhosikazi ubucebi bakho buhleli la kulesithembu njani likhuluma idlozi hayi mangibuye engqondweni athi ubaba ngeke 8
and which is ngeke i-AIDS nowadays there's HIV Eh. noma uyalidla le pilisi le noma How? STI Yes. Labantu- and the two even if zingekho uzobandla ngani abantu abayi-80 Yo. because bona bebefuyile remember ke bekuyifama ekhaya Yes. gwagwaga benefama Eh. anginafama mina nginayinkomo nombili uphume impuphu ozoyikho engadini ugaye Yeah. kumele kuthengwe hayi sicele ukuthi hayi ngesikwazi ndikhuluma idlo lithi okay at least must have minimum of 4 ngizama i4 which is nomalanga lo amathathu Yeah, yeah, umdala yeah, wami yeah. stem sami sokuqala kube umvuleni kube umunye bathi usosobala ujonga inxiwa phakathi kwabo kungena omunye bathi umaphosa I don't wanna lie isithembu esinayo into esiyenzayo that's why mabamba ukuthi hayi shothi uthwele ngalabantu kokuqala lamadlozi mayihlangene emanyene ebambene powerful. enze enye into ngempela mina imali bebuzwa kimi bengabafili ukuthi bayi4 besiphuma out every week ogqoka into ofuna ukuyigqoka every week bebe nama ring bonke wamampela ngithenga ring ase Mr Price mina yini American Swiss. ngcono American Swiss Ingcono. yase Mr yase Truett Yase Truett, yeah, ngiyayibona. be right impilo right i-right lapho ngine H100 nginemoto yami encane samosheka isithembu amaqalwe neganga la kuchitheka kugayi ke ngasiyeka leso sithembu mangisiyeka ukuhlangana kwami nobafana kwaba ukhanyapa ngimthole khona umaphosa Yeah. kwaba ukhanyapa ngabuyela ngahlaba ngathi ngicela ke i2 Yeah. wathi umuntu nganguye kamhlabi yalinga wathi ngikukwazi ukuba ne2 manje basokuvuka indaba yisonto ngizoyichaza ifika futhi ke kanjani indaba yesonto khona omelame ameli isigodlo kunyanga khona omele ameli inkonzo kanti uyamdinga nozoma ameli insimbi emhlophe means minimum kumele ube nayo le 3 uyathanda uthandi Okay. kusho lamakhehle bengawazi yangizwe ukuthi bengena sithembu nalomkhulu onkhuma ngakazali babama akazali mamama ngokulamana kwisithembu esasikhona emakhaya Yes. onto find out la eGoli umkhulu wami uthi bengene moshari ebenamakhosikazi naye awu 4-5 so into ekhona ke ekhaya both side kabo mama kabo baba So bengeke kubaleke. yes safika kanjalo isithembu inkinga ke ngabantu bethu esibatholayo ufika esithi uyayi-understanda ngaseyiphakathi angayi-understand Athi kuyashisa lapha yana. akhona into eshisayo because mina ngazi ngihlale nabo bonke ababantu lo ngishisile ngimrentela mina eWayCity Okay. ubafane owner i4.5 room indlu yami 4 room but ke ene toilet ne bathroom endlini which is 4.5 room Eh. so akhonto emkhiphe endlini akahlale nalo just bengenza into othi sapha ngoba nithu asikoba Yes. sidleni sonke la Yes. then ahambele and bebezwana How? believe me mangekho ngo Transkei ngo Zimbabwe njengoba nginqamla amazwe Yeah. lo mdala bafanele ukwazi ukudrive umna kwami eqeda udla yomdropper Okay. baba imoshelana I don't know so usho ukuthi sosithembu esi right and isithembu siyalungiswa mina kangazi ngasilungisa isithembu since kwaba yimi besizenzakalela impilo ibe right without ukuthi manje uyasibopha uyasikhanda ngoba Into sikhona esenziwa ngezidliso. yes ukulungisa lokho Yes. ukhona isithembu kusakha Yes. mina ke inkinga yami khumbula ukuthi kuumuntu onesikhwele angifuni ukuthandwa umuntu wami because mina ama-client Yeah, wami ezakumi yeah, yeah. athi indoda yangihluba nibethi inye ihlale stele abuye athi mkhulu ndiyabulela hayi ngiyahluleka mina ukuzibethela la ekumendlini Is it because nginothando and Elinatural. nginothando believe me nginothando lokuthi uthiwa uphuma ithumbu endaweni engathandeki angimindi ukupicisa mina ngokukline ngibuya kulezo zinto nginothando so ngiba lento othi ngifuna ukuthi ungithande Okay, kodwa manje ngiyakuthola. uyabonga ukuthi ngempela kusho ukuthi isithembu siyakhiwa Marvele kusho Yes, kudala senziwa yenziwa njalo, kanjalo. Yes, yakhiwa Uyasakha isithembu. Yeah. mina my aunt ukho wangitshela kamnguni no aunt wami okumamami so Yeah. aunt obasadla kabo mama Yeah. ehlezi athi mntanami umkhulu wakho uElias wayeshada ugogo wakho ya isuka la lento amabantwana thanks ngoba ingqondo yabuya umkhulu ozala umamami Eh. wayeshiya unkosikazi yakhe nge30 years nge30 but yabona uthuka kanjani Hayibo. mari wayithuka waya amakhosi leswazini ena 70 alanda umntana ona 16 athi ufuna ichichi wayengabathusi No mina ayingithusi kakhulu mkhulu ngoba ngibuya lapho nathi ekhaya ubaba uthathe like yabo he likes them young, he prefers them young. ngicela ukhrabula ikomiki yami ethi He prefers them indaba young. ezi right Yeah, ade he's- bazovula because kimi Yebo. bangathi manje ihlazo Cha, no thina vele ekhaya kwalanga kuyaziwa vele ukuthi amadoda khona nje ufuna nje itshitshi. Kuthiwa mama mbeka akutshela nje straight ubaba mathi uke wathintwa indoda. Ayi akakufuni. Ufuna itshitshi. umkhulu ke lozala umamami walanda ugogo ke naye kumntwana omncane Sure. kodwa believe me bahlukaniswa ukufa uanti wami ungikhulisile mina ngikhuliswa kaNkomo kwagazi emaseleni uanti wami uthi wathwalwa eyozikhela amanzi oloyotheza umuntu abantu angabazi nayo yendoda inayindala kuye kodwa ngicela ukutshela indoda izeyashola umuntu wami na 70 something or 80 something this year Yeah. usahlela emzini wakhe Oh wow.
So manje abahlala balast ngoba kahle kahle uthando liphelile umshado awukho It's material things. then siyahosha ke Yo guys, as le topic le inde Then ngathi singaba siyahosha. ne part 2. No, Singenelele ngicela sibe ne part 2 guys. ngiyadinga mina manje ukuthi Yeah. abantu bazomninawo Yeah. bekuthetha uthuvi abangalasi Yeah, I think that's what we Ngiyayidinga must nami do. i-part two. So sizoba ne part 2. Asibe ne part 2 ngosishiye la mkhulu. Ngoba ziningi indaba. I've got so much to ask you and I feel like isikhathi besincane. So all I'll say is that thank you for ukuza. Like you've shared so much and you've enlightened us also. Nabanye bazokwazi ke ukuthi ubani umkhulu over and beyond ku umndeni. Yes. Yabona instead of seeing what we are seeing drama esibonayo. and umkhulu akusi udrama every day but TV is TV It's TV, akho umuntu yes. romantic njengami elifeini it's not drama every day but maningayishiyi disweet ne Yeah. kodwa wangidelela Yeah. ndakudelela ulahle le direction yako wena So what can we expect from you, Mkhulu? No. ngifuna ukuphendula ngendlela ezimbili but ngifuna ukuqiniseka in terms of ubumina Yeah. or umsebenzi wami endiwenzayo Yeah. Nje as umkhulu, what can we expect from you as umsebenzi nje? okay benifuna ubasho kwanda ukuvuka Yeah. apha umkhulu uGilindoda noma ugogo uzana emvula isalukazi esinolaka amadoda ndingumuntu ophilisayo mna ke andithwalisi mna ndingumnina wandinayo inyoka andingomajola uma kufika inyoka ukhehlela sekhaya andithi abanazo kurongo Ehe. kodwa mna ungumnina ulahlekelwe into yakhe izobuya mna ungumnina uthi akungeni abantu emsamo ngizothola ireason ukuthi why mhlamba loyo angavalwanga nanhlala endaweni ezangoma ezi50 ezinye zathi ngibavalile bakulungisa umsamo umninawe enqazivaleka into zakho uyazivula umninawe ke uyapasa kule ubunendoda esilo nomfazi ongakwazi ukuhlaliseka Uyamhlalisa. izahlala lo ndoda inika i-payslip abenza njalo kudala Yes, nekhat. yes nekhathi umninawe ungumuntu osweet kuko konke ngithanda uNkulunkulu engakushongo ke nginesonto engalisungula kodwa kuphatha ngizochaza ukuthi libuya isonto because bengenasonto before bengisonto sami kuze lifike ne challenges engifike kuzo mangizolivula because kumanje ngisempini ukuthi ngatshontsha isambatho ngathinthini I don't understand the gift ngitshontsha kanjani so ngiyayidinga le part 2 No, but nje sizoba after nayo. all umnina umuntu onothando ungumuntu osweet ungumuntu ongenekayo but umuntu ongafuna ukuphaphelwa that's it So bakuthola kuphi mkhulu abantu? ngitholakala ku number 107/19 Duma Street Central Western Jabavu eSoweto bathanda ukuthi ke usister Mnixo ntombazane enentshebe bandisa kanje bejoka ngibuye ngitholakale ku 076 036 5023 bosisi wozani mishadime ndikhona Lungiso. Guys, you've heard it all from your favorite Mkhulu. I know you guys, a lot of you guys niyamthanda Mkhulu. I've seen many poster emgidini, everything. I know guys, isikhathi besincane. I know you guys are going to ask me again, when are you bringing Mkhulu back? We will definitely have a part 2 on Mkhulu. But thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. We want to hear your thoughts, your views, whether it's negative or positive, guys. Yes. We welcome it. You have anything, nimzwile Mkhulu ukuthi nimthola kuphi, if you didn't know him, kuyalungiswa madoda ningahlali nje endlini if intombazana ngathi unena bathi kinawa Mkhulu utla ulukisetsa yena or abe gesond abe mfimi umfazi. shimane wa gijima utla tshwara khat ngwana so Eish, imshado mara yalungisa ngifuna guys kubaba, don't worry yes. lethani izinto kube right sizonilungisela imshadweni niphile nihlali niyeke kuya you know one stop edogoini inanani so as from me your girl B I'm out thank you for tuning in until next time